hamba nomama uMaina Somo deputy convener ku-ANC eThekwini then Kobetani Sabelo coordinator we-ANC eThekwini ayanda uNdlovu uyikhansela se-105 kodwa udeputy coordinator we-ANC eThekwini kanye namalungu alo kakhomolo sonke lawa obonayo asipheze usizo ukubona nomndeni sizozwelana nawo. Cha, ngiyabonga kakhulu bahlonishwa ngoba singaphakathi kwaseThekwini nje umfowethu yena khansela lapha ngihlala ngikhala umgwaqo lapha nami ngikhala kule khansela ikhansela lami leli elingiphethe wadini when you are elected and we need to respect you and naye uyakwazi ukusondela ey'mini ey'thize emphakathini ngokuhlonipha umphakathi awubambile wasemdumezweni ungithintile kodwa bengamazi ukuthi ungithintile ukuthi mhlawumbe sengizoqhamuka kanje ngoba ngithintwa uyena umfowethu lapha washo ukuthi ayi impela uzwile isimo kodwa-ke njengekhansela nje njengoba ngicabanga ukuthi cha kusho ukuthi uyikhansela impela ngoba nonke lapha ngicabanga ukuthi ilocation yithole kuyena ngoba ukwazi ukuphatha indawo ungayazi sithokoza kakhulu umphakathi wakithi noma singathokozi kodwa ngikhala ngakho mina ngiyathuka umama ukhuluma amagama izolo ethi uyaqala ukubona umuntu obona umngcwabo wakhe ekhuluma ngesimo esingehlele la kekho indoda engavuki isenishisa umuzi wayo ayikho leyo nto ngisho ukuthi usangene kanjani kodwa isifeni ukhala wonke umuntu okuthandayo nongakuthandi nomlando nawe nani bahlonishwa nje ukufika kwenu yonke into engamanembe namabhacabhaca akhona ezweni athinta i-reparational movement politically noma kuthiwe namanye amaqembu akhona athintana nayo inhlangano eyasikhulula emaketangweni umlando awushintshwa uyiqiniso elimile ikusasa lingashintsha nenamhlanje lingashintsha kodwa siyabonga kakhulu lokho enikwenzile ngizizwa nje angazi ngazizwa kanjani ngoba uzokhaliswa abaholi nje kanjena kumina kuyangilimaza nje kakhulu kucabanga ukuthi mhlambe ngoba mina bese ngiqala ukukholelwa kule nto ukuthi ngiyahlanya nami sengiyihlalela la kuhlanywa khona kodwa manje ngoba bengikhaliswe nje kanje kunomama ongizalayo lapha nomkhwekazi wami nomama abagana ubaba nabagane mina ekho umuntu ongaqamba amanga awaqambe okhalweni lakhe ngaqambe esendeni lami ngaqambe esendeni likababa ngiphinde ngiwaqambe esizweni sonke omama akavunile nangu khona ngicela ukuthi bahlolishe mhlawumbe ngasondele babingelele bomama Lalela njani siphuma kwa-ANC la eThekwini sizwile khona ozelile umndeni sabe sizombona umqinisa njengokwencwadi yakwaisehlo esihlanganesi bonke abantu basuke bazokhanyisa ngiyafisa okokuqala nje ukuthi sidlulisa amazwi okuzwelana nawe kanye nomndeni wonke ngesehlo esibuhlungu nesimbi esenzekile ngokwethu sukhongolose isenzo sobugebengu lesi isenzo sobugebengu siyafisa futhi ke ukuthi siqale ngokuxolisa ukuthi asiphelele
kumele ngabe sibaningi kakhulu la ukuthi sitshenge asihlangane thina esikhona nomholi wethu wesifundazwe ubaba uMichael Mabuya khona use-Cape Town kodwa uthumela umyalezo wathi ngimdlulisele amazwi ukuniqinisa nomndeni simxosele naye befisa ukuthi abe khona namhlanje la kodwa ke siyafisa ukuthi eqiniseni kwethu wazi ukuthi nomndeni wonke enhlanganweni yase-ANC eThekwini asikubuki njengohlanya sikubuka njengesakhamuzi sase-South Africa kodwa umuntu ohluphekayo uma kunezinto emphakathini engahambi kahle ilungelo futhi lakho lelo ukhongolose alilwela for abantu bonke baseNingizimu Afrika nawe ukuthi unombono nje lo mbono ukhulume ngokukhuleka nokungesaba ubuye futhi uze ekhaya nomndeni lilale lihlale ekhaya ngaphandle kovalo nokwesaba izenzo ezinjengalezi zobugebengu ngoba abanye abantu bangayimatanisa nemibono onayo ngesimo esenzeke ezweni kodwa bengase kwenzeke kube khona umbono onjalo uyafuna kakhulu ukugxeka nje edlangalaleni ngoba uphambene nezimfundiso zezwe lakithi ezikumthetho sisekelo uthina ke sazi ukuthi thina umongameli wamabhinqa sazi ukuthi la uma sela sizobona upresident wamabhinqa kodwa ngaphandle kokuhlonishwa amabhinqa njengomongameli wawo eThekwini uyisakhamuzi sase Ward 105 uhlezi kumasipala waseThekwini size la njenge-ANC ngoba uyingxenye yethu uma uyisakhamuzi umhlala eThekwini size lana ngoba umholi womphakathi futhi ke kufanele ukuthi uma kuvele into ebuhlungu njengalena emndenini njengabantu abamnyama bakwaZulu nase-Afrika siyathwalana thina uma kunesehlo nenhlungu ehlela umakhelwane nehlela umunyo wethu siyasukuma sonke siyowuthwala lowo mndeni silapha ke njengokhongolose ukuzoqinisekisa ukuthi sinawe siyayiqonda futhi inhlungu obhekene nawo nomndeni wakho njengoba uchaza ukuthi khona amakhosikazi khona umama khona ehlobo lento esibuka la ihlazo ukuthi ingenzeka kumasipala waseThekwini ingenzeka endaweni esiholayo siyafisa nje ke lesisenze ukusigxeka nabantu abayenzile lento ufuna bazi ukuthi la eThekwini abanayo indawo siyakholwa ukuthi amaphoyisa azobafuna abathole ngokusheshsha nomphakathi usilekelele nje ukuthi ulalele uzwe ukuthi kungani kwenziwa isenzo esinokungcola nokukhohlakala njengalokhu ukuze abantu abenze lokho baboshwe bachazele umthetho kube kungani ingakho ke sithe uma sizohlangana nomndeni sicele amalungu e-ANC eThekwini namalungu egatsha likakhongolose la eWard 105 nasemabranchini e-ANC omakhelwane asiphelezele ngoba siyafisa ukuthi siwufake lo moya kubantu baseThekwini nakubantu base-South Africa naKwaZulu Natal ukuthi omunye wethu umehlelwe isehlo asithwalisane uma kunosizi olubuhlungu ngaka siyabonga nje emqondo ukuthi usivumele njengomkhulu wesizwe singene sinyathele emagcekeni akamqondo sibone nomndeni nomama sibone namakhosikazi ngoba siyazana nawo kodwa umndeni sihlangana nawo sekukubi ubuhlungu ngalendlela kodwa ke nalokho kuyasijabulisa kuyasithobisa ukuthi sifike simbone ukuthi amukho umuntu olimele amukho futhi umphefumulo ophumile kodwa kubi ukuthi kushe izindlu nempahla ephakathi isilonda leso ekuyothatha iminyaka ukuthi siphele siyafisa ke emchunu ukuthi engathi uNkulunkulu anganiqinisa uma nidlula lolu hambo sisikhona siyi-ANC ezinye izinto sizosixoxa sibone ukuthi nathi selekela kanjani kulomthwalo singakuthwalisi kuphela ngokukhuluma
nokufika asikwazi ukufika kanje sinyamalale kumele sikuthwalise uzudlule kulesimo sikhona singabaholi beNC eThekwini ngalowo mazwi amacingwane siyafisa ukuthi sibonge ukusivumela sinyakhile emagcekeni siyathemba ukuthi no kuzodlula kodwa wazi ukuthi sikhona njengomholi beNC eThekwini region amandla